Uma ngiphupha ugogo wami ethi kusasa vuka uyodlala izinamba eziwu3, udlala u9 no27 no4. Ngiyodlala lezo zinamba nguwina. Akuyena uJesu ongiwinisile. Ngeke ngivuke ngithatha imali yami ngiyonikela esontweni. Ngiyabonga Nkosi ungiwinisile. Ugogo wami ufike wakhuluma nami. Uma ugogo wami evuka ethi ebusuku, wena hamba uthatha amanzi olwandle kanje na kanje. Idlozi akulona idemon. Sanibonani bonke ababukeli emakhaya, welcome to my YouTube channel. Igama lami nomthandazo uEga Mapholoba, uNgcobo, uNyuswa, ufuze fulela uMashiya Mahlakathazo Shumayeli. Please don't forget to like, share and subscribe. Ngiyabonga. Sanibonani yonke indawo lapha enikhona, ngibingelele emakhaya, ngibingelele. Maybe you are sitting in your office, sawubona. Lot of people sibu abaphelelwe izinto just because babalekele ukuthemba edlozini labo. Idlozi exists. Idlozi lalikhona. That is why noma sithandaza. Okokuqala siyayithi uNkulunkulu kaJakobe, uNkulunkulu kaMoses, uNkulunkulu kabani. Why singathi uNkulunkulu kaShaka, uNkulunkulu kaSenza ngakhona kaDingane? Because those our ancestors, we believe in them. Sithi masilele ebusuku siphupha bona. So singaye ukuthi silahleke sisuke empandeni zethu. Asihlaleni khona. Yes, noma uthi wena mina nginesonto ministry. Angibanqabela abantu ngithi weekend ungasindiswa, but make sure ukuthi awubaleki ezintweni zasekhaya kini, because izona zinto ezikwenza ube umuntu. Uma njengamanje kuthiwa usibuthelezi, right, uthi wena ngikholele edlozini, but what are the claim names bathi ithakazela? Mabe kuthakazela bathi Shenge, Sokalisa, banibani yonke beqhubeka kanjalo. Ubizo gogo bakho lapho, and then when bese ubuthi wena ngikholele edlozini kanjani? So I don't understand. Ubhilivela enkonzweni noma ubhilivela esintweni, ene yini umehluko? Good question. Mbuzo wakho uthi ubhilivela enkonzweni noma ubhilivela esintweni? Both. I believe in both. Why? Uma ngizalwa uma wami, ngizalwa kusonto la ekhaya. Uma ngizalwa kusonto njengomntwana olandela umthetho la ekhaya, akumelanga ngithi sengibona ngathi ngcono bese ngibaleke ekukholweni. Ngihleli laphana for the sake of my parents. And number 2, ngizalwe kuthiwa uJesu yeza. Angimazi ukuthi uzobuya nini. So kumele ngihlale laphana. Angigxeki lokho. uJesu akaze abonakala eHillbrow. Akaze abonakala eNkandla, akaze abonakala eThekwini. ESouth Africa uJesu akaze abonakala. Angilwi nalokho. Angimgxeki umuntu othi mina ngi100% kuJesu. But mina ungizwe kahle, mina uKhehlelezi before uNkulunkulu mina ngikholelwa edlozini. Why am I saying that? Uma ngilele ebusuku akuyena uSathane. Uma ngiphupha ugogo wami ethi kusasa vuka uyodlala izinamba eziwu3, udlala u9 no27 no4. Ngiyodlala lezo zinamba nguwina. Akuyena uJesu ongiwinisile. Ngeke ngivuke ngithatha imali yami ngiyonikela esontweni. Ngiyabonga Nkosi ungiwinisile. Ugogo wami ufike wakhuluma nami. Uma ugogo wami evuka ethi ebusuku, wena hamba uthatha amanzi olwandle kanje na kanje. Idlozi akulona idemon elisuke lifuna ukukhuluma. Kunabantu abaningi akufanele ukuthi manje ngabe ba rich. Inkinga abalalelanga idlozi labo likhuluma nabo ebusuku. Ukuze uzalwe wena, uzalwe wembethe. Kunabantu abazalwe bembethe, of which one day ngeke ngathi mas off camera ngathi maybe we need to do live. Ukuze babone abantu ukuthi idlozi likhona. We need to do live whereby they will call in. Then sibakhombisa ukuthi idlozi likhona. Then Jesu makabuya ufanele anithole nihlangene enkonzweni eyi1. Kukhona abangagcina bengambonanga uJesu ngoba kunabathi ushemba ungcono. Sikutshele ngogogo bakho, sikutshele ngokhokho bakho. Mina ngiyakholela edlozini 50%. Futhi ngaze ngisho futhi ngithi 100% edlozini. Then la ku Christianity ngiyakholela 50% because iBhayibheli selinikwa abelungu. Basifunza lona. Besinika abelungu iBhayibheli bebezama ukuhlukanisa abantu abamnyama ukuze bangazwani kahle. That is why manje ngeke mangathiwa uJesu uyabuya. Unabathi amaRoma ngcono, unamaMethodist ngcono, iZion izingcono. Mina ngeke ngisonte nalo. Mina ngeke ngisonte nalabo. Do you think isakholwa lapha? Asikholwa. Sekuyifashion. Sesihamba ngokuthi thina esontweni lethu kune keyboard nje, thina esontweni lethu kune TV nje, thina wethu umfundisi ufunde kangaka. Isonto, it's not all about ukufunda. Yes, mabe sonto abanye basonta ngokufunda. Mina ngisonto ngokufunda.
lento ikimi, it's a talent, isiphiwo, it's a calling eyiyona engene kumina. That is why ngingaxabani nomuntu, angigxeki futhi omunye umuntu mayithena mina ngikholela kwi-Christianity. It's fine, ngiyamhlonipha naye phela ama-Christianity abahloniphe nalabo bedlozi, babahloniphe bangababandlululi, ngoba isikhathi esiningi makuthola umakhulunywa ngenyanga kuthiwa lo muntu uthwele. If ungabuza umuntu one, umuntu othwele umbona kanjani, unjani umuntu othwele, why abantu bangahambi bayothwala nabo ukuze babonakala ukuthi nabo baphumelele empilweni? Because ayikho lento okuthiwa ukuthwala into vele ize mahala nje kanjani. You work hard for everything and you use your mind. Nomuthi awusebenzi uma ungawusebenzi umqondo.